Oh, molo, la la. Oh, moni, oh, mono. La la la. La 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 la. Oh. Ngibingelele abantu abasha abangithuphile. Bazalwane kuningi engingakusho kodwa manje ngiyangisinda nje. Kodwa ngishaya ngathi angimoni. Igama lami nguNokubonga wakamkhize. Ngidabuka le enhlaziwa kodwa ukuhlala ngihlala eMlazi. Ubaba uSibiya ngingathi kumina udlale irole yokuba ubaba. Mengibuka ikhatha sesiningi isikhathi ngimazi. Sazana isikhathi esincane kakhulu kodwa ukuba ubaba kumina ukwenze kwangazi ukuthi mhlawumbe sesiphelana iminyaka eminingi. Lokho ngathi mangithi ngiqala ukumbona ngoba mina ukufika kwami la eBOC ngafika ngabona nje ibandla lakhe inkosi yami ngiyisebenzela ngigqokela ama-overall lapha eSpar. Ngabona ividiyo uNjabulo lo wakamzobe ethi uzoya bazoya embizweni. Kodwa ukuthi lento yobuyoni into enginako ukuyithanda ukuthi bengingakolitholi indawo lengakhosela kakhona. Ngithi mina yazi imfethu awubiza umthungu wakho. Ngiyahamba nami ndlela isabatha le ngihamba nani. Mase sifika lapha oqala ngishaya amahloni ukuthi ubaba uSibiya le ntombazane ifika nabafana intombazane obuhlobo lulo intombazane lo bathi lo azange azaza kubheke lo yodwa ke ukuthi mina ngifika nabafana wangamngela ngezandla ezimhlophe waze abo even indlela enza ngayo mehlelo wabo uSibiya ngathi silinge siyalingana indlela enza ngayo hayi ngoba mhlambe engahloniphekile noma engayona isikhundla sakhe asiphakamisa ayiphakamisa lapha kanye nathi ilonto engayibuka kuyena ukuthi
hayi siloba uyadleka Hawu, kuyadleka. ngoba indlela enza ngayo ngingakwazi nje ukuthumthula ngithi angikho ke right namhlanje baba uSibiya ngikwazi ukushare naye into uma ukuthi khona into engiphathe kabi ngoba uyilo muntu akaziphamisile yazi kuye ukuthi mhlawumbe ufisa i-birthday yakhe mhlawumbe ukumthengela something kodwa ungakwazi ukumthengela ngoba uzomthengela kanjani umuntu onemali zakhe uzomthengela kanjani ufise impela ngaloko ngisengikhulume kakhulu ngithunywe i-youth yaleli bandla uyibona i-youth baba uSibiya intsha yala siplanile lolu hambo lwazi lwafika lana sibe nazo ingqinamba endleleni kodwa sakwazi ukuhamba ngenxa yokuthi sazi wena sazi nokuthi wena usikhandla kangakanani bekuthiwa mhlawumbe khona into eyenzakalayo kwaMamkhize eNhlazulu sabekezela noma bekunzinyanyana sibe sixabane sona kodwa siyambonga uNkulunkulu nje siyabonga kakhulu sisabantu abasha sicela ukuthi ukhulise nje nawo yonke into ekhona ngaphansi into engathi nje methi into wena ingaba nesibusiso nje kwande nje kube kuhle konke. Amen.